Awuthi chama weza ethulethela abantu bangempela. Awuyenzela lento mayokati. Wasuka la chama ethulethela abantu bangempela. Wabona ade ufike la. Woza le ibongo ukuthi uzokiphi ibongo sithini ibongo. Zithi ley'bongo waguga mzimba wasala nhliziyo walayeka wemadala. Khale njalo umacingwane versus ngayogazi. Ziyakhala welokhuza. Wena wayokhathi ngithi wenzelani lento le ukuthi uzothatha ikhanda lami uzofaka uzolifaka la kulo mzimba wakho isinqamo. Uyenzelani lento mayokhathi? Ngiyayibuzela nje ndoda. Ngiyayibuzela ndoda. Mhlawumbe angitshela mina ukuthi angitshela uyadlala mina lapha kwa 3 seconds. Kaloku ngempela mfana ugaxele yonke into, ngakho yonke into wena udlaliswa wena. Awudlalisi, uma udlalisa izinto uyithatha serious. Uqala wadlaliswa ngokuba inkosi yemaskadi usuthi uyiyo ngempela. Uyadlaliswa la ekuthiwa hayi ungasithatha isimungameli sesababhinqa silahlile. Usubona uyiyo ngempela manje. Thatha ikhanda lakho ulithi ji emzimbeni wakho lo ngangwafo wesinko. Uyenzelani lento le? Uyenzelani lento leyo mayokhathi? Yabo mina ngibona lezi dakwa sangakini imzimkhulu awuyishaya lapha elokuyaneni uyishaya mina ngizokufaka unyawo uyobhajwa lapha emapaleni nje ku crossbar yakutshela ukushaya mina ushaya nje ukushaya nje ngicabanga late mina ukuthi bengafanele ngishaya ubana inhlakahla lena yenza lento manake shembe yazi mina sengimthukile ngamthuka mayokhathi ngoba mina ngibuthi ushuni wakhe lona ukuhlaniphile lokho yana kulimpondo kabe usile umuntu webile lokho bona ugijimiseni insizwa esikhwili khona lapha emzimkhulu kwela kubo ukuthi uzoyishaya ngizongitshenile ukuthi mina ngizokufaka unyawo njengebhola ukubhajwa ku-crossbar njengoba kungangwafusi kwanje yabona so ngithi mina ushuni wakho lokho ngoba lento idlalisiwe lento ithiwa inkosi yamaskadi yakuthatha serious u3 seconds wayidlalisa lapha ethi nasikhundla somongameli sobhinqa silahlile ukwathi ukuthi sekushaqalaze yonke into yabona kusho njalo hlele esitulweni nakweneli kulenga inyawo lapha ngathi kwenele uyianda yabona lengane lena hey phela kushaqanzile awukubona ukuthi usile nje ngiqeda nje kanjalo nje usile nje mina ngizobaza ukushayile lapha ngiyokhumbula late ukuthi bengifanele ngingangeni nemvubo kwasasa Ziyakhala welokhuza. Hayi umaqhingwana kahle kahle nina nje ninomroza nabantu enginibekele nje ukuthi uma kukhothama amakhosi niwendlalele niwaphelezele nje nibanjwe nje nibhokotwe ngomkhonto niwendlalelwe bese kubekwa inkosi ngaphezu kwenu iloko nje ukuphila kwenje kuyangijabulisa ngoba isifiso sami leso ukuthi makukhothama nje omunye wamakhosi kubanjwe nobuwena qunu uwendlalele. Ngiyafisa nje ukuphi iy'bongo ngiyafisa nje ukuthi ngikuphi iy'bongo angathi uma ngakunikeza lezi y'bongo ungazamukela lezi y'bongo engizokupha zona. zisho phela lezi ibongo nkabi yami uyibashele ubani ifoni ngoba kuthiwa iyabasha ifoni lethwe emlonyeni ukuba bese uyakhuluma uma uyibambile lapha kuba sengathi ubambe i-TV ngezandla iqiniso lelo mayokhathi ngezwa umthobisi uJobe uthi wena ubanje ifoni mawenze voice note wena mayokhathi ngoba kuba sengathi ubambe i-plasma ngesandla uma ukhuluma bese ke kungize kahle iqiniso lelo awuthi chama weza ethulethela abantu bangempela awuyenzelani lento mayokhathi wasuka la chama ethulethela abantu bangempela
wabona ade awufike la woza leyibongo ukuthi uzokiphi ibongo zithini ibongo zithi ley'bongo waguga mzimba wasala nhliziyo walayeka wemadala. Okay, khale njalo umacingwane versus ngayogazi. Bengibuza mina i-flight eya eNigeria ukuthi ingathwala phela mnganiwe mina ngumnumzane anginathi into thole amakhodi aka amamangi ucula manje gadi umnumzane bahluleka kusabile ushinde gadi umnumzane anginawo uthi top i-passport phela mina ngalela i-passport ilo yathatha i-visa man aya ngabafana yeah abavule phela hayi ba shoot and ukuthi ngikhoha title you want this time I know you want this time you like it It's lovely. yeah You mustn't spoil your coffee on it. come again You mustn't spoil your coffee on it. absolutely I won't no I'm very careful This is nice, but it's the hats that I like the most. oh yes oh thank you very much this shows our culture and our the pride of the Zulu kingdom. Very nice. Yes. Very They cool. belong to the Zulu kingdom. We are the sons and daughters of the King Shaka Kasazanakona, who united all of us to be one nation. Yes, Very cool. to form one kingdom. We are the second biggest kingdom in the whole world after British. Wow. Yes. Amazing. Yeah. What are you doing in Joburg? No, I'm coming to another meeting. I have a meeting there in Sunday. Okay. Yeah, it's a business meeting. Okay. Who do you work for? Come again? Who do you work for? Who do I work for? No, I don't work. I'm the president. I'm in charge Of work. of my nation. I'm a Pingu. Okay. Yes, I don't work. Yeah. And you stay here in Jamaica? Durban. Oh, yes. Oh, yes. Yeah. Nice to meet you. Thank you very much.